Ama-aneurysm emithambo yegazi angenzeka kunoma iyiphi ingxenye yomzimba. Njengoba wazi, umthambo wegazi usuka enhliziyweni uye emlenzeni. Lokhu kungaba ibhaluni futhi kwande ngenxa yenqubo yesifo. Kodwa ngokuvamile, i-aorta, eseduze nenhliziyo, futhi ephuma esiswini, ebizwa ngokuthi i-thoracic aorta, noma i-abdominal aorta, ivamile kakhulu. Izinto ezibangela ingozi ngokuvamile ziba ubudala, ukubhema, kanye nomfutho wegazi ophakeme, ikakhulukazi umfutho wegazi ongaphansi kokulawulwa. Ngakho-ke, yingakho lesi sifo sivame kakhulu emazweni asentshonalanga, lapho abantu abadala bephezulu kakhulu, nokho ezweni lethu. Futhi njengoba inani labantu abadala likhula, lesi sifo siba yinto evamile kakhulu. Ngakho-ke, uma ungumuntu osekhulile futhi unesifo somfutho wegazi, umlando wokubhema, ngicabanga, ikakhulukazi ngesifo senhliziyo, hamba ohlelweni lokuhlolwa kwe-aorta kusenesikhathi. Izimpawu zingase zingabi nalutho ngoba zize zifinyelele usayizi obucayi. Ngakho-ke, iziguli zivame ukuza ngokuphuthumayo, futhi ngaleso sikhathi izinketho zokwelashwa zincane kakhulu. Ngakho-ke, uma unazo zonke izici ezibeka engcupheni, kufanele uye ohlelweni lokuhlolwa. Nokho, izinketho zokwelashwa ziyatholakala nasezigabeni eziphuzile. Ngokuvamile senza i-aortogram noma i-angiogram ukuqinisekisa usayizi we-aorta, futhi kuye ngosayizi we-aneurysm. Sinohlelo lokwelashwa. Kulezi zinsuku, sinazo izinhlelo zokwelapha ezinhle kakhulu, zokwelapha izifo zomgudu wegazi, ngendlela yokulungisa i-thoracic endovascular aneurysm, okubizwa ngokuthi i-TEVA, noma i-abdominal aortic aneurysm, i-endovascular aortic aneurysm repair, okubizwa ngokuthi i-EVA. Futhi ngisho ne-aortic aneurysms eyinkimbinkimbi, sinezinqubo ezinhle kakhulu, lokho okubizwa ngokuthi izinqubo ze-hybrid, kanye nokuqhunyelelwa kwe-fenestrate kuyatholakala, ukuze ubungozi kanye nezinkinga zincishiswe kakhulu. Ezinsukwini ezedlule sasinezinketho zokuhlinzwa okuvulekile kuphela, okwakunezinga eliphezulu lokufa nezinkinga. Kulezi zinsuku, izikhungo zethu zenza izinqubo ze-endovascular ezinezinga eliphansi kakhulu lokufa nezinkinga ngaphansi kuka-1 noma okungaphezulu kancane. Ngakho-ke, uma unezici zobungozi nezimpawu, kufanele ubone uchwepheshe wethu ngokushesha ukuze sikwazi ukukwelapha kusenesikhathi, ukuze uthole imiphumela yethu ehamba phambili.